izulu madumisha kanje kufisha kantsha. Siphiwe Mkhonza la. Uyeke lona. Ishungwane uthini? Hayi umhlukwane lehlata nje ngoshane. Yes. Mina ngikushila ngamaseli yoshona. Usuka madoda inkosi ayiqedwa. Uthini umntaka baba? Mina ngithi Kaizer Chiefs 2. Chiefs Galaxy 0. Amakhosi abuyile uthini? Hayi ngidumele mfethu le ama results ongabone la bengizominya phela ukuzala kwami la ukuminya kuphela. Uhamba nama-tiles nama-piles manje. Ngiyenza kanjani mfethu? Ngidumele umdidi wami obuhlungu ukuminya la ukuthi ngihambe ngiye ekhaya ngiyolala. Ngoba manje i-Chiefs ngidisappointile mara ngiyabonga njengoba iwinile ithola 3 point yabona ukuthi nayo ikhona ukuthi ibe khona lapha ku top 3. Yebo. Manje ithi izokususa lapha ku number 3 kugibela yona ku number 2. Bathi wena uya ku 3 manje. Mina? Yebo bazokushaya 26. Ibhekane bazokushaya 26. Ukuthi ibhekane ngaba ku number 3. Because yijwayele ukuba le namanje siyenzela ifavor ukuthi ibe ku top 8. Iyaza ijwayelanga top 8. Top 8 into zethu. So masibeka ku number 3 favor. So ngicela bangaguqosha abo coach. Yebo. Ucoach wa last azange afika ku top 8. Abashaya ama twins. Uyangizwa? Noma ama triplets. Manje lo zile coaches. Angazi bathi yini translate le translate ezile at least babeke ku number 3 kumele bajabule. Injalo. Kodwa manje nge26 ngibona iChiefs imbi kakhulu ngathi izokushaya. We26 akeke lunga. Akeke lunga. Nayi yasho izokushaya. Akeke lunga. Nayi. Abafana babe ngihamba nabo. Nayi iChiefs izokukhokhela. Abafana ngihamba nabo. Ibhakane elikhulu nali nami. Laba bathatha ama-chance. Laba bathatha ama-chance. Ibhakane elikhulu nali la. Nge26 ekuzomosheka. Kuzomosheka kakhulu angifuni ukuthembisa i-Chiefs anything. Ngicela nje ukuthi baziprepare ukuthi babe set. Yebo. Ayikho into engizoyisho. Ngicela ukuthi baziprepare ukuthi babe set. 26 kuzomosheka. Kuzomosheka kakhulu. Hayi. Ngiyawuzwa Bhakane. Man of the match wena ubone kanjani namhlanje? Man of the match ngingamnika uNdlovu. uNdlovu ngamnika yena udlalile. Yebo. Udlalile angifuni ukuthi manje ngimdiscredite. Boyabenyathi thatha man of the match bakho. So angifuna ukudiscredite or what's wrong. Esebenzeni umfana. Uthathe mfana udlale kakhulu. Ngiyakwazi ukuthi u-hard worker mfana. You can do more. Yebo. Ngiyabonga Mkhonza. Hayi kubonga mina bhuti wami. We talk football SA. We talk football SA. Come on guys. We talk football SA. Yeah. So long.